Hayibo bafethu, wenzeni lo mjida lo? Wena ubani wena? Cha bafethu, mina ngukhala bemgeza bafethu. Lo mjida lo uyangikoloda. Asive senze imshayini sonke bafethu. Ngiyamcela bafethu. Asho wena. Ubusho ba ukuthi singena kuthina ukuthi akwelede lo muntu lo. Hayi lo mjida lo bafethu, ngiyanicela ngiteteleni Sihlangana ngishaye. ukuthi akwelede. Nxiseni bafethu, ngiyanicela bafethu. Ey bafethu, lo mjida lo ey yazi. Yazi nama ukuthi ngimfuse ngempama nje. Ey, aha, ngiyanicela bafethu. Ngcono simyekeni. Ayikhale. Simyekeni. Ayikhale. Sikhalise lesihlama lesi vele. Uthi akwelede ngomthathe. Futhi uyaqinisa. Sibaleke. Usho ukuthi uyaphuma ejele. Hayibo ngizwile. Yo! Sesizokwazi ke phela. Ah, mfethu yazi bengikukhumbulile. Sali, Yo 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 kuthini-ke mfethu-ke yabo mfethu. Yo Sazogqoka. yo Sazogqoka. yo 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 Tommy. Hayibo and then wena wayuthulile. Awuphume kimi mfethu, awuphume kimi. Awungiyeke nje isidingo. Yo. Hayi Thomas sami. Ya vele ngeke sikwazi vele thina Uthule ukukhuluma nje nomuntu lo muntu. othulile. Hayibo. Hayi hayi. Hey, le mjito yaphuma. Engumuntu ofile. Yo. Kwabe bengenzani? Yo. Yes sis. Kumele yenze iplan fast ukuze nje ngilungiseke impilo yami. Angenjalo. Every day. Pray, pray every day. Funana nemali, mali, mali everywhere. Ye bafo. Hey, wa relaxa ngale, wahlala wedwa la, wenze njani? Hayi lutho mfowethu yazi. Inkinga mfowethu yazi ukuthi mina ngisayibuza manje ukuthi kahle kahle ungisizelani vele? Indaba ungisizile. Hayi bafo, hey. Angeke ngikulahle mina. Futhi bafo wangihlaza phambi kwengane encane hayi. Angeke ngikulahle mina futhi. Wakwethu impela nje futhi. Usho nje? Hayi bafo, hey ngisho kanje. Hayi. Hayi indlela engenza ngayo kahle. Ngisho ukuthi ngilahlile yazi. Hayi kanti lutho-ke mfowethu, hayi angikho la kodwa nayo le nto wayenza. Hayi. Nalabafana laba amapantsula awasangihloniphi manje. Yazini baba. Hey bafo. Ukuthi kulezi insuku umuntu uyile bafo yabo. Kumele sibuyele sibe labantu bakudala labaya bafo. Yakhumbulisa sinjani kudala? Ngikhumbula. Lezi ntwana zithatha kancane because bafo yabo. Siwile bafo. Yasiwile bafo. Hayi futhi siwile. Hayi siwile mfowethu, hayi. Yabo impela nje hey siwile, hey hayi. Siwile mfowethu, hayi siwile, hayi ngeke. Yazini bafo. Angithi nje alutha continue. Kwakungekho lula kodwa sabekezela yakaba kuningi engingakuchaza wasungichaza masushayela imoto. Hey, woza siboshwa! Phandle! Hey, woza siboshwa! Phandle! Hey, woza siboshwa! Kanti ngone. Kanti ngone pina. Bafana basemshiwa sizwa. Sasifikile. Abethu laba samgenisa. Manje abanye bamlandeleni la. Sithando sami yazi nje soloko nje ngagcina nje ngalela langa lapha beze besibamba ngazi ukuthi ubuku vele. Siwile manish. Ngisabambekile nawe wabona tatiwe abantu abayisigijimiso ngithola. Mana manje sengingayini singaqhubekisa impilo yethu ngithola. Hayi. Cha, sosoqhubeka-ke la sigcine khona yazi. Kodwa vele ngoba bese ngikukhumbule-ke, bengikhumbule kakhulu futhi. Ya, futhi ukhumbula yini? Ish. Ukhumbula uyazi ukuthi awusizi mncane. Awuthandwa yimina yazi nawe uyakwazi nje lokho. Ah nje nawe uyazi ukuthi mina nawe mfethu. Ah, into yethu nje iyaqhubeka nje phambili nje waya waya. Awuzakhangeke phela hawu. Umuntu uyamphingela amaphupho, kuya ngawe ukuthi kwenzekaphi empilweni yakho, empilweni yakho. Wonke umuntu uyamphingela amaphupho, kuya ngawe ukuthi ubheka kuphi empilweni yakho, empilweni yakho. Wonke umuntu uyamphingela amaphupho, kuya ngawe ukuthi kwenzekaphi empilweni yakho. Hayi vele vele bafethu, ngiyabona amasolo eyi ngezinye izinto ey'shisayo. Spirit mshoza, spirit mshoza, spirit mshoza. Funani la nina? Funani? Ngapha wena. Nina. Nina. Nansi kodwa ngamabalayo. Lo isimamandiya lesiyana. Ngithi mfethu nguye omtshelile athi uyangithanda. Eh bafethu. Ah nami ngimnandi. Eh bafethu ngiphethe indaba yi. Phumile uthi short. Anizwa. Ngiyanitshela. Mfethu ukhumula namazazi ungibheke kahle. Uphumile ugala. Ngiyanitshela seyishubile. Uphumile. Wesikhulu, wesikhulu, awucacisele. Ngiyakutshela sikhulu. I'm serious. Hey madoda ubuye nini lo mjita lo? Ey mina boss enginalo ulwazi. Ngethemba yini ndoda le? Hayi simthembeni madoda, simthembeni. Ngiyakutshela. Uphumile. Cha mina ngiyakubona-ke konke lokhu. Senza njani ngoba laba la madoda sefikile manje. Sekuyimpi phela le manje. Hayi sukile. Sisukile. Sisukile manje. Eh, asilimeze etsheni madoda. Kanjalo. Asilimeze etsheni esigahle madoda. Akusheshe kugadlwe. Agadlwe nini? Mangijabi. Sheshe nje. Uma ukuthi labantu abaphumanga. Baphumile. Mina ngizwile ngababona futhi. Ngakutshela mfowethu. Amyekeni miyekeni. Babonile ngiyakutshela njalo. Mayingaphumanga lo mjita lo. Angeke sokudwebela ibhayisikili lapha nje uyigibele. Manje ngitshela ukuthi angithembi. Sizi njengokwempilo mfana ungasithinti ngoba uzolimala kuyofika kuthini kuyokhalo bethiwe bethiwe Bona mfethu nansi ke le tavern engicela ngayo. Impela. Yiyo impela. Ilo apha mnganami. Kuna Sakhipha la. Wamanzi la uphiye emntwini. Ngoloko nje. Hey machit. Ngitheni kuwe? Oh, so. Uba igama lami? Action. Right. Nizwile bese nizwile ve. Sive ntoni kanene? Khona umfana ufike lapha ehostela kuthiwa ucebo lakhe. Eh? Ehostela? Ehostela? Ehostela bafethu bangishaye bangilimazela. Ngize ngasizwa nkabi yengezi ubhuti wami. Man, ayo. Mfondini awuphuphi okanye mhlawumbi ndim lo nengxaki khawucacise uthi bethiwe. Kucebo lakhe. Cebo lakhe wakhe icebo lantoni usukaphi ngowaphi asicacisele. Hey, Eh angimazi lo mfo bafethu. Impela impela. Awusichazele kahle sizwe le ndaba. Bangilande ngimina le ntombazane le. UZandile. Yazi uZandile yasola uye ngifayela amabhadi. Njalo mangila hlezi ngesivelela inkinga la. Bonke abafana baphethe ehostela manje, ntawona ophethe la. Uyabona ndoda. Wethu bangishayele beningekho nina bengizoda mina ba. Mamela ndikucacisele nje. Uyayibona laa nto ethi wathinta abafazi wathinta imbokotho itshintshile ke ngoku wathinta amadoda wathinta izinja. Yeah. Uthinte thina. Yazi. Yazi bafethu, bafethu. Ngisathi siyabuya la ngaphandle. Ngicela singene ngipholisa ikhanda bese. Ifuna ndiqale ndinxilele nam le. Labafana sobathola, sobathola. Left and right, dlala le ngoma, kaloku government utshela amafati. Hayi Tommy, ozobona. Umuntu wami. Umuntu wami. Tommy somlande Tommy. Enza kanjani into enjena? Ngikuthanda kanje, umphula inhliziyo. Hayi wena uyabona. Vele anginandaba nawe. Hayi kaloku umuntu asamthola seyinkabi thina hawu. Anayo ndoda, uzwe ukuthi la madoda abuye othi ushoti baphuma ejele namhlanje. Ini? Uqinisile wena mfethu noma uyadlala. Ndoda, ngiyakutshela. Yabona nje osekubuya la madoda kuyafika. Bayafika nje namhlanje. Hey. Hey, izokhala ke ma. Hey phela amadoda lawa ayahlupha la madoda. Ndoda, cabanga nemanje esayisa nje ekwenza ngaleli langa. Mabethole ukuthi thina nje sabantu abafile. Hey, ayikuhlukile ke manje. Hey kumele ngitshele lo wakithi. Ngoba lo wakithi naqala wahlaselwa amanye amajidi engingawazi athi aphethe ihostel eyazi. Phithene mfethu. Kumele ikhale ke manje. Makumele kuliwe mfethu kumele kuliwe impela. Hayi akukho okunye ndoda. Mawuthi kumele sithathe ikhala kuphathwe ikhala nje vele ikhala. Hayi asambe siyothipha laba bangakithi mfethu. Hey ayikhale. Njani? Hela, ebaba ngikhuluma nawe. Khuluma nawe boss wena ukhuluma ngani wena hayi bo. Usanganela wena. Yaziwa le nto. Manani manani uzokhuluma. Yaziwa le nto kini. Eh, yaziwa le nto. Khuluma. Wenziwa yini ukuthi usenzile yini? Bafethu, mabalenge. Hey hey. Ungakhulumi kanje boss. Phansi, phansi. Dalazi le bhandi bisa malini wena. Khuluma. Yini usenzile? Wenziwa yini ukuthi ungasho uma usuzohamba nala majita usenzile yini? Amadoda, amadoda. Mabalenge umfowethu mabalenge. Phakamisa ithombe. Yeah. Hawu lo ngihamba naye. Yebo Joe. Oh, hayi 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 ngeke. Asambe Joe. Uyosebenza sami soft life Hamba uyosebenza, hamba uyosebenza, hamba uyosebenza sami soft. Uthenga uthethe Bangithethela ifoni. Awungizwa? Sirhanga uthina. Izolo labafana bangithethela ifoni cabanga. Abo bantu. iPhone 3. 3. 3. Ifoni yaseDubai edula kanje. Nakutshela, ayifuni ifoni yami. Ayifuni ifoni yami. Futhi ngcono ngoba nobhuti bami abayi-two. Ezayilima. Yangisinda, sukuma, sukuma. sukuma. Ngaba mahosha bamadoda. Hayi, asambe mina ngifuna Bazokwenzani uma uthathela ifoni? Izinja.